Asisawa sukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha bashosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisawa sukhuluma nogogo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina besilo angiphinde ngibingelele isizwe sonke umhlaba wonke la kufinyelela khona lo mbukiso omkhulu kangaka kuyintokozo ukuthi siphinde sihlangane njengoba sasiqinisekisile ukuthi ngempela uma sima lapha ngwenu sizonikeza izinkulumo ezinohlonze nezinkulumo futhi eziyokwazi ukuthi zimsize mina nisuke nibhekene nazo ngoba siyabona ukuthi isizwe sakithi sidukile kakhulu ngenxa yokuswela ulwazi. Namhlanje sizobheka ukuwa kwenduku yomuntu wesilisa. Uthola ukuthi umuntu usehambe izinyanga wahamba bathandazwa wahamba odokotela ezama ukulungisa inkinga yakhe yokuwa kwenduku kodwa uthola ukuthi induku ayivuki. Kuyenzeka futhi nakumuntu wesifazane uthola ukuthi imizwa yakhe nje ayijabuli futhi ayinyakazi ngisho ungayithinta kanjani. Sitholileke izikhalazo kubantu abaningi ethi umuntu mangino partner wami mina upartner wami ngivele ngingabi namizwa uma ukuthi ngihlangene naye. Kanjalo futhi sinezinsizwe eziningi ezikhala ngokuthi induku ayivuki basabathe bayazama kodwa induku ayivuki. Yini into eqeda imizwa kumuntu? Yini into ewisinduku kumuntu? Yini eyenza ukuthi abantu ababili uma besocansini bengalangazelelani noma bengafilani ngolimi lwamanje? Kuyenzeka uthola ukuthi abantu basocansini nje uthola ukuthi owesifazane usejabulisa lo owesilisa okanye owesilisa uyenza nje njengoba ejabulisa lo wesifazane kodwa uthola ukuthi akukho ukuxhumana ngokwemizwa, uthola ukuthi imizwa ayihambisani. Zikhona izinto ezinjalo ezigcina futhi uthola ukuthi kumuntu wesilisa zigcina sezishaya ngisho induku yakhe. Uthola ukuthi induku yakhe iphelelwa ngamandla, ithi noma isiphelelwe ngamandla uthola ukuthi induku yakhe leyo iyancipha ibuyele emuva njengeyengane. Ungaze ugcine nawe ungasazi ukuthi kwenzakalani, uthi yibulawo thizeni kanti cha akusili ibulawo thizeni. Kukhona imimoya egange kakhulu, imimoya lekuthiwa imoya yamandiki namandawe. Le moya yamandiki namandawe iyahambisana njengobuzwa nje kuthiwa amandiki namandawe. Umndiki yindoda, umndawe owesifazane. Le mimoya ayihlukani, iyahambisana ngayikhathi zonke. Le moya empilweni yomuntu inesikhwele iyalwa. Uma wena umuntu wesifazane ungenwe ile moya noma unamandiki namandawe kukhona izinto afika zenze egazini lakho nasempilweni yakho. Number 1, ayakwazi amandiki namandawe ukuthi afika agcwalisa umoya ngaphakathi esiswini. Ayakwazi ukuthi amandiki namandawe afika adle imizwa yakho ungabi ndaba nomuntu wesilisa. Akhona amantombazane noma abantu besifazane manje emengathi ngoba ngikhuluma nje athi mina umuntu wesilisa angisene ndaba naye right ngihlalele ngiphilela ngedwa kanje anginendaba nomuntu wesilisa. Yingoba kunemimoya ethize eqeda imizwa okuyimoya yamandiki namandawe. Le moya yamandiki namandawe iyakwazi ukuthi iphendule into kube ngathi iyilumbo ngaphakathi esinyeni. Le moya yamandiki namandawe iyakwazi ukuthi iphambanise nezinsuku zakho zongena endaweni yakho. Le moya futhi iyakwazi ukuthi uma uhlangane nomuntu wakho wesilisa kube ukuthi uma nisenjabulweni ube namanzi.
le moya iyakwazi ukuthi ikhande umncola ngaphakathi lokho abathi phecelezi i-discharge. Le moya amandiki namandawe ithi mayisifikile kumuntu wesilisa iyenza kubuhlungu ngoba into yokuqala yenzayo ukuthi ivale imizwa yakhe, induku yakhe okanye ipipi lakhe livele lingabe lisavuka noma livele liphelelwe ngamandla lithi lisephakathi nomdlalo bese livele liyabhocobala liyawa ngenxa yokuthi kunale mimoya yomndiki nomndawo. Le moya inesikhwele ngangokuthi ifuna ukunaqwa. Omunye umuntu wesilisa engagcina athi uyagula uzizwe ngathi une drop, umchamo wakhe uyashisa, omunye athi induku yakhe iyaluma ngaphambili, omunye azathi uphunywa ngamashashaza athizeni, omunye uzayitshela ukuthi umhlume azidle imbiza zomhlume kodwa imbiza zomhlume zingamsizi. Le moya iyakwazi ukuthi kumuntu wesilisa ihambe iyokhukhumalisa izikhwama zakhe, scrotums, awakhukhumalise avuvukale agcina athi umuntu unenkinga. Le moya iyakwazi ukuthi njengoba umuntu wesilisa enenhlamvu ezimbili ifike ihambe intshontshe inhlamvu igwinye ibuyise ngaphakathi esiswini uze umuntu wesilisa athi inhlamvu yami iyanyamalala iphinde ibuye kube ngathi izohlala lapho kungathi kunembi lapho ikhona. Imimoya leyo yamandiki namandawo. Uyazi umuntu onalesi simo ukuthi usebahambile odokotela wadla imbiza wenza yonke into kodwa ukusizakala akakutholi. Iyimoya ebucayi, imoya yamandiki namandawo, imoya esebenza ngegazi kodwa imoya kakhulu yamandawo iyona yegazi kodwa yamandiki igazi eyemndawo. Umndawo ngoba ngishilo ukuthi umuntu wesifazane, umndiki umuntu wesilisa. Umndiki uthanda kakhulu igazi ngoba indoda. Umndawo ucisha uhambisane nengelozi, ucisha uhambisane nesithunywa. Iwona ukuthi uzama ukulamula uthola ukuthi umndiki usucasukile ufuna ukwenza lento ezokujabhisa nalento ezokuphatha kabi ngoba basuke bedinga ukuthi uze udle impande yakhona. Uyazi lento ukuthi ilashwa ngento encane nje ukuthi kuze kutholakala impande yasenyakatho, impande yamandiki namandawe okuyiyona oyothi mawuyidla lempande bese kubhudluka lemimoya ngaphakathi usale uphila ungabi nalutho ngoba lento isibahlulile abantu, sibahlulile abathandazi, abahluleka izinyanga, abahluleka nodokotela, wagcine umuzi womuntu waze wafa. Uthola ukuthi umuntu wesifazane ugcine sephume yophila ngaphandle nesizathu sokuthi injabulo ayibibikho ngaphakathi endlini. Iyakwazi lemoya ukuthi uma ikunkosikazi wakho ivele izothena wena umuntu wesilisa inganyakazi imizwa yakho kulo muntu wakho wesifazane kodwa uthola ukuthi lo muntu wesilisa mayephume ngaphandle afika jabule. Akusizo zodwa izichitho enicabanga ukuthi izona ezimkhipha othandweni nasemendweni yenu kodwa ngenxa yamandiki namandawo kuyenzeka impela uthola ukuthi induku yomyeni wakhe ayisavuki kuwe kodwa mayephuma ngaphandle abo uqanduqandu aphile saka ngenxa yamandiki namandawo ngoba asuke ebona ukuthi nina nobabili niyajabisana niyanelisana kodwa yona lemoya ayinakiwe ayenzelwa lutho. So kuyimoya ke ethanda ukuba bucayi futhi kuyimoya ekuthi ngampela uma isihaqile into enjalo kubheka ukuthi ngampela kuyilumbo noma kuyimeqo noma kuyisicuphe esithize noma iyona lemoya. Ungaze ufunga ukuthi ubulewe kanti le mimoya yamandiki namandawo le moya ihlala la phezulu kwesimo sento izinso ihlala kakhulukazi umuntu wesifazane esinyeni nasesibelethweni bese kuba ukuthi ke izoqotha imizwa yenu. Landelani ke okuyikhona khona nokufanelekile ukuze nikwazi ukuthi nisizakale. Ngiyazi ukuthi njengoba ungilalele nje ukudla amaphilisi awakusisi, ngiyazi ukuthi ngoba ungilalele nje uphuza imbiza zikusisi, uthola zonke izinto ekuthiwa zivusa imizwa kodwa kwenzeki lutho, akutholeke impande, uthola umuntu ozoqondisela impande yamandiki namandawe sibone ukuthi imizwa yakho nenjabulo yakho angeke yini izikwazi ukubuyela esimeni. Kunabantu namhlanje abakhala ngokuthi abantwana babatholi, kunabantu abanye bakhala ngokuthi abantwana babo bayachitheka, hayi ngoba kunelumbe elithize, hayi ngoba kunebulawo elithize. Le moya yamandiki namandawo iyakwazi ukuthi makuhlala isperm siyophihliza iqanda ngaphakathi ifike yona idunge okanye isiyeke isperm usifike siphihliza iqanda kuthi mase phihlizelekile sekwakheka ingane ifike yona iyidle lonto iyichithe uzwe sekuchitheka igazi njengombona umuntu wesifazane uthola ukuthi useyopha uchithekelwa isisu, hayi ngoba eshawe ngumnaki
kwabo kodwa kusuke kuyinemoya yamandiki namandawo. Umuntu okhulela ubona ngani ukuthi unamandiki namandawo? Uyazi ukuthi uma inengane ngaphakathi esiswini, uma lengane iguquka kuba nama-pains abakhona, kuyenzeka ukuthi kuze kushona ilanga ingane yakhe ingadlali ngaphakathi esiswini azacake ukuthi kanti ingane sekwenze njani. Yingoba ilwisana nale moya la ngaphakathi. Ingane eziphile ingane esuke kuthiwa nayo iyisiphiwo sabantu abadala ekwazi ukuthi ifike igobe lemimoya ngalesikhathi ithi zama ukusonga lengane ikwazi ukuyichitha, bese kuba ukuthi yona inamandla, iyona esuke inikeze lo mama leyo ngane, igcine leyo ngane ingakhonanga ukuthi iphume. Kodwa siqapheleke lemimoya, hayi ngoba uyinyumba, hayi ngoba ungazani, hayi ngoba kumyeni wakho ngabathola abantwana, hayi ngoba kunkosikazi wakho, ake niphume nisukume niyocinga. Ngiyazi ukuthi usuze wamisela uzala uzama ukuthola abantwana kodwa kwenzeki. Ake nibhekene lemimoya engikhuluma ngayo yamandiki namandawo, inesikhwele, iyingozi, iyenza noma yini ethanda ukuyenza emzimbeni womuntu, ikakhulukazi iyathanda ezintweni zothando nasezintweni zemizwa nasezintweni zenjabulo. Iyenza sure ukuthi iyayivala leyo mkhakha ukuze wena uzokwazi ukuthi ungajabula ugcine unake yona. Nina besilo ilokho benginiphathele khona osukwini namhlanje. Uma ufuna ukulandelela noma ufuna ukuthola kabanzi ngalokho esikhuluma ngakho, ungashayela kuzo zona lezo number, ungakhohlwa ukusubscribe kuwona ama-video lawo nakuleyo umbukiso kaMkhulumlaba. Uzoqhubeka futhi uMkhulumlaba niphe inkulumo enohlonze. Siyabonga. Hayi wethongo lami